ngokukhulu ukuyithoba ukuzehlisa sizinikeza nali thuba elinqayizivele lokuthi sikhulume nawe. uNkulunkulu kulonto ekubusisela ungakhona kama kupastor onike. Sicela wenze ukubalekile nokufanele ukusubscribe, ukulike, ukuba imember nokuthi unikele kuyi-channel. Uma ukuthi uyasebenza uNkulunkulu ukubusisile unali business ngana kwethu lolisandla nikele khona account number. Angeke kwa uthi uNkulunkulu sibusisiwe siphane samukelayo. So sicela ukuthi nani number yami ekhona yisebenze kuphela ukungifonela, ungangi-WhatsApp, wangi-WhatsApp ngizoblocker. Bese kuthi uma ukuthi umusha nje kade usigcikela iphupha wena uthe wavuka nephupha awuyazi i-channel wathi uthi avuka wabona i-channel wasubona inamba wayithatha ungicela ungayisebenzisi. Inamba isetshenziswa kuphela abantu abalandela le channel, abantu abaseka le channel, abantu abangabalandeli be-channel kuphela. Andile msele ukuthi Thokozani bengicela ukubuza ma uphupha ugunda intshebe oyizindevu ngikuzwile kokugunda ikhanda ngibona ukuthi kuyahambelana. Sithema sesibheka iBhayibheli sabothi kuyahambelana ngoba uNkulunkulu uyalile ukuthi abantu bangagundi emakhanda waphinde wayala futhi abantu bangagundi ngisho intshebe. Kodwa ke sesithi thina okokuqala singakubali ukuthi uma uphupha intshebe kuwuphawu lobuma ukuthi ushefa noma ugunda intshebe olingasho ukuthi usukuzolahlekelwa isithunzi, ukuhlonishwa, udumo nengcebo. Kodwa kwesibili sithema sibheka sathi okay, uma uphupha intshebe kungaphinde kube uphawu nje olingeluphi uma ukuthi uyashefa noma uyagunda intshebe olingasho ukuthi mhlawumbe usukumatasa nokwenza inguquko noma ushintsho oluhle empilweni yakho. Number 3, uma uphupha intshebe sikuthatha njengophawu olubi uma ukuthi ushefa noma ugunda intshebe ngaphandle kwezizathu olusho ukuthi kuzokuphula imigomo noma ke inkambo kaNkulunkulu noma izimiso zikaNkulunkulu. Leviticus 21:5 abayokwenza impandle emakhanda abo bangagundi emaphethelweni nentshebe yabo bangazisindi emizimbeni yabo. Number 4, uma uphupha intshebe futhi kuwuphawu lobuma ukuthi omunye ukushefa noma ukugunda intshebe lusho lowo muntu noma ke omunye osondele naye uzokululaza futhi ke isithunzi sakho uzosimosha aphinda sidicilele phansi. 1 Izikronike 19:5 noma ke Izikronike ezokuqala chapter 19:5 bahamba abantu bamtshela uDavid ngalawo madoda wathumela ukuwahlangabeza ngoba ayelulazekile kakhulu lawo madoda. Inkosi yathi hlalani eJericho zize zikhulu izindevu zenu bese nibuya. Number 5 siyaphetha uma uphupha intshebe kuwuphawu luhluma ugula ukuthi ke ushefa noma uyagunda. Lusho ukuthi usukuzolulama eguleni noma kuphinde ukwazi ukulungisa isimo sempilo yakho. Leviticus 14:19 kuya kuthi ngosuku lwesikhombisa aphucule zonke izinwele zekhanda lakhe nesilevu sakhe namashiya akhe, yebo aphucule zonke izinwele zakhe, ahlanze izingubo zakhe, ageze umzimba wakhe ngamanzi ahlambuluke. Laba kukhulunywa ngabantu ababesuke besuka kuphi eguleni bebanjwe izifo ezithile. So siyabonga uNkulunkulu engathi yenze njani angalonda anibusise aniphumelelise empilweni. Kodwa sicela ukuthi niseke i-channel, nikwazi ukuthi ninikele, nikwazi ukuthi nenze okuhle, subscribe, nikwazi ukuthi nenze njani ni-like i-video.